Sanibonani guys, igama Nqobile ngiphathela amazwi la eNingiba ngomhla ka-26 May. Guys, u-Azande-ke ngathi kukhona kusina kumjeqeza. Phela uBill William usabambelele kuleya dili le ababe nayo mayelana neproject kaQhawe and akafuni ukukhohlwa ubhuti, usafuna besebenzisane ndawonye. Manje u-Azande-ke yena usethole amadlela aluhlaza njengoba nje eseyibona eyi-new CEO yalapha eKhosela Tech neNgcukana Industries, akasefuneli ukuthi ezomhlanganisa noBill. Hey guys, uBill usho kahle ukuthi lalela la Azande, you can't just sell me a big idea like this one and then drop me like this. Usathi to Azande, Bill, it's over, my man. I'm doing some other things now. Usathi-ke, oh Bill, you can't do that. You know how much money I've spent in this project. Usathi, send me an invoice. I will pay you. Kusho Azande. But you know what, Bill? I cannot involve you in this family business. Ngcukana Industries is a family business, and still I need to prove myself to my family, so I can't work with you anymore. This is my moment to shine. Please don't disturb me. Ayibo guys, Azande wamudropha uBill njengezambane elishisayo, just like that. And uBill uyasho ukuthi lalela, uma ukuthi ucabanga ukuthi uzongilahla kanjalo, hawu uqambushile bhuti, phela mina ngazi amanyundululu akho wena. Usethi-ke u-Azande, oh, I also know stuffs about you. So, from where I'm standing, you have a lot to lose than me. Hayibo guys, Azande isipindi sakhe. Waqede wadrop ifone ubhuti. Wamshiya uBill elenga kanjalo. Akupheli-ke lapho. Nangu Onga. U-Onga-ke uhleli nalo sisi lo musha abasanda umqasha eKhosela Tech uPortia. uPortia-ke guys ngathi smooth criminal lesaya. Yabo smooth criminal esibheke phansi uPortia-ke loyo. Uthatha ilantshi yakhe kuzohlala eduze ka-Onga. Uyasho ukuthi yabona wena unesibindi. Wena Onga unesibindi. Yazi the way osidefende ngayo izolo ngesikhathi ethi u-Azande kumele sihlolwe one by one ukuthi sisebenza kahleni la. That's guts. So enye into futhi kade ngiyibona ngawo ukuthi uyazi wena ufunde nje la ey'koleni zasemakhaya, kodwa sithe mase sikubona usuyahamba uyosebenza le phesheya kwey'lwandle and usebenzela iy'nkampani ey'nkulu ey'fana noKhosela Tech, abantu oshaka abakhulu impela baswima la kuswima khona nawe. So bengade ngifuna ukwazi ukuthi who is Onga? Like where is Onga going? Like ngifuna ukwazi kabanzi ngawe. Yazi phela mina i-black excellence iyangibusisa mina. Yabona nje i-black genius ingenza nje ngibe excited, yang-interest. Hayi ongabona ukuthi le ntombazane ngeke khona into ephezu kwayo. Wamane wathi ngine-meeting no-Azande njengamanje sizokhuluma late. Hayi wangaba nankinga uPortia, kodwa wasola u-Onga ukuthi no, this girl ngathi khona i-information esifuna ukuyimunca kuyena u-Onga. Uhambile-ke guys u-Onga waya e-ofisini lika-Azande. U-Azande wathetha guys as a CEO phela. Washo ukuthi you see this company is not doing well. Wena as a CIO, what are you doing about it? Buka manje silahlekelwa ama-client amakhulu. I-Jozi Power isilahlekele. Uthi usabhekele ngisho ne-Capital Bank isilahlekele. What are you gonna do about that? U-Onga manje sethi uyazama manje uhlanganisa-ke ama-answer kwamane kwangena i-phone call ku-Azande. Waphunyuka okugibeni kanjalo ubhuti. Wayi-answer ku-Azande-ke ifone wathi, excuse me, sizophinde siqhubeke nale meeting. Waphuma u-Onga. Kanti akaphumile u-Onga, uyoncika ngodonga afuna ukuza ukuthi kahle kahle uBill lo fonela u-Azande uzothini. Guys, uthole iy'ndaba ey'shisayo u-Onga ngesikhathi ecuthile lapha ekhoneni. Uthe uBill, hello Azande. Wathi u-Azande, yo ifoni yami isizoqhuma manje. Kunini ulokungifonela? Wathi no. I just want you to think about this. You are about to make a very expensive mistake right now. Usethi-ke u-Azande, you know what? This is a mistake I'm willing to make. Hayibo ubhuti. Wathi, you are playing with fire Azande. What? I'm not afraid of you, Bill. Hayibo, guys. Wathi, lalela la. What will you do when Lazarus find out about how you got in this industry? Pela, don't forget that you are who you are because of me. I am the one who sent you from door to door so that you can become a man that you are today. So what are they gonna think of you when they find out exactly who you really are? Hey guys, Wamanu Azande, but you know what? Do as you will, okay? I am not afraid of you, and if you want war, I'm gonna give you war. Haibo! Guys! Well, drop ucingo, Azande.
engabona u-Onga ehleka kancane lapha ekhoneni esho ukuthi gotcha. And ngampela guys, akabanga sapholisa amaseko u-Onga. Bathe sebehambile bonke abasebenzi baseKhoselathek, ubhuti ubekade esebenza ebumnyameni guys. Kukhanya i-laptop yodwa, zama ukwenza i-research ngayo uAzande. Uqale wathatha ifoni, wafonela-ke inamba ayithola laphaya. Wathi hello, kwakhuluma usisi nje, wathi hi. Wathi bengicela ukubuza ukuthi wena ubukade usebenza noBill William? Yathi intombazane, oh yes, leyo nkampani is very very bad, sengashiya lapho. Wathi do you know Azande? Wathi yeah. Who am I speaking to? Why are you asking me all these questions? Buza lo sisi loya. Wathi no, mina ngisebenza eKhoselathek ukuthi oma nolidrop ucingo usisi. Ebona ukuthi no ngeke lo muntu lo ngathi uzomfuna information ezomfaka engozini. Waphinde wascrolla down, wathola enye inamba, wafona nakhona kwa-anti ubhuti-ke this time. Wabuza ukuthi, do you have any information you know about uAzande noBill William? Ayi ubhuti naye wayidrop ifone. Hayi wabona ngampela-ke manje u-Onga ukuthi ngeke. Something is fishy here. Kukhona impela into abayifihlayo ngo-Azande noBill William. So ubhuti-ke is on it. And I'm sure he's not gonna go home. Uzolala lapha e-ofisini namhlanje. Bazothuka-ke ozakho bemfica egqoke impahla ezifana njengayizola, kanti ubhuti bekade estudisha eshaya i-cross night guys, efuna ukwazi kahle banzi ukuthi yini le ifihlwa uAzande. Guys, akupheli-ke lapho. Le ko Mabandla uXolani-ke bambuza umbuzo onzima, ebuza umama wakhe ukuthi are you ready to become a father? Because from the looks of things vele siyazi uzethu ukuthi-ke u-pregnant and now wena uyamthanda uzethu, so u-right yini ukuthini ukhulise lo mntwana? Useyasho uXolani ukuthi into bekade engayicabanganga yena lena, kahle kahle yena akekho ready kuba ubaba, kodwa akafuni ukutshela uzethu lokho ngoba uzethu naye is going through the most and angase impela amkhiphe lo mntwana ngoba akekho ready naye kuba umama. So umcelile kuma wakho ukuthi angayithi vu le ndaba le kuyena kuthumeka benohlathi ngoba mengeke sebazi ukuthi le ngane ngasikhishwe. Yo guys, that would be like isilonda siyavuka phela kabusha ke manje. Likamva is gone now, ingane yakhe sebeyayibulala, like hey bazophinde bagrieve futhi kwesibili phela labantu manje sebegrivela ingane ke manje. Yo anyway, ngalena-ke kuboka zethu uzethu-ke uma wakhe uyambona ukuthi u-stressed girl. Uyabuza ukuthi hayibo zethu wena wa-stressed kangaka, phela wena uyingane zami zombili, uwena ungangihluphanga. Buka nje udadewenu ungishiye ney'ngane eziwu-3 zonke, wangishiya waqeda wathatha ngisho imali yeqolo, kodwa wena ufocus esikoleni, wathola umsebenzi. Yazi wena uyingane ey'phethe kahle and nginesure awusoze wangilahla ngengane nje njengodadewenu, waqeda wahleka uma wakhe, kanti akazi ukuthi yonke lento ayikhulumayo impela iyenzeka empilweni kazethu njengamanje. Uzethu-ke uphinde wakhala-ke seyedwa laphaya e-dining room ephethe ifoni ebuka iy'thombe zikalikamva, ethethiswe likamva ethi undishiya njani kunje, why ungilahla kunje, ngiyakudinga njengamanje likamva, ngizoyenza njani mina le ngane? Aqhamuka uma wakhe futhi uzethu wathi hayi ntokazi ngeke usakhala namanje, ngicela ungitshele ukuthi kwenzakalani. Hayi washo-ke guys uzethu ukuthi hayi mina ngi-pregnant. Hayi wamane walahla phansi oplastiki umama, wabona ukuthi hayi kushuthi kahle kahle emzini wakhe impela hayi iy'ngane kuzobe ngathi i-crash, lezi eziwu-3 khona ezayo ngaphezulu kuzobhuza kushuthi iy'ngane lapha emzini wakhe guys, ngoba phela nawe uzethu akazile ukuzozala le ngane ahlala igade, usafuna ukubuyela laphaya eZondo Technologies ayosebenza. Shuthi lo mama uzothi nje qeda nje ukushintsha enabukeni, hayi impela kuphinde kuze elinye, esesathi sabathe usiqedile kuphinde futhi kuze elinye. Guys, but sizothini-ke kuba njalo mozela iy'ngane zamantombazane, kumele nje ulindele nanoma yinini ukuthi uzoba ukhulu noma ugogo wazo iy'ngane ziy'ngane zakho. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe nilike comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile ngiphathela amazwibela eNimba ngomhla ka-26 May. Guys, uAzande-ke ngathi kukhona kusina kumjeqeza, phela uBill William usabambelele kuleya dili le ababe nayo mayelana neproject kaQhawe and akafuni ukukhohlwa ubhuti, usafuna besebenzisane ndawonye. Manje uAzande-ke yena usethole amadlela aluhlaza njengoba